kwethu nokuqonda kwethu ukuthi namhlanje sisamile sisaphila. Kodwa kuumusa kaNkulunkulu. Laba bahambile emhlabeni ngenxa yalesimo esidlula kuso abadlulanga ngoba bengasile bona. Kodwa thina sigcinwe umusa kaNkulunkulu. So akamdumisa uNkulunkulu lenkonzo uyenze inkonzo yokumbonga ukuthi uNkulunkulu ngiyabonga ukuthi namhlanje ngisamile. Angazi ukuthi lesimo ngiphunyule kanjani kuso. Angazi ukuthi kwenzeke kanjani ukuthi ngihambe kuze kube imanje. Ake siphakamise izandla zethu sizothi basihlabelela bazalwane sizohlabelela sonke. Ukhiphe iphimbo lakho ungabisanako kunye ungabisavuma ukuphazamiseka. Ngiyezwakala ukuthi ubuthathu bezulu bukhona phakathi kwethu. Ngiyacela uthandaze Bishop Ujele mokhama sala mahaya labokhoshaya. Elamosi maya. Lekhabosi bokhoshaya. Lebrokhoshama. Yes, Lord Jesus. Phambi kobuso bakho Nkosi. Ke mande ke bosi ba. Ngwele ngwele. Izizukulwane lethembile lathembeka kuso yilesi sizathu sisondela kuwe ekseni sizohlanganyela nabasezulwini ukunikeza udumo igama lakho sithi bayede kuwe ohlele esihlalweni sobukhosi bayede kuwe ongapheliyo bayede kuwe ongafi bayede kuwe ongcwele bayede kuwe okhothanyelwa yizulu bayede kuwe okhothanyelwa izingelosi bayede kuwe ilanga nenyanga ley'nkanyiso zonke and every other planet they bow at your feet my God excel. Lithe izwi lakho uma behlangene bebabili. Thank you Lord. Noma bebathathu uma behlangene egameni lakho wena uzoba khona phakathi kwabo. Mighty God. Sasilapha ke weNkulunkulu wasezulwini la usibizele khona. Siyacela awuke uthumela abantu basezulwini ake udabule umkhathi wehlele phakathi kwethu ulalele.
Mfundisi umthalane egameni likaJesu. Etha khamaya. Egameni likaJesu. Lemanda likhabosa. uNkulunkulu wena wedwa Elamokho liba. efaniswe nalutho emhlabeni. Mana njalo Nkosi. Izolo wena namhlanje naphakade kusenguwe baba wethu ongcwele. Mighty Jesus. Siyakudumisa Zulu yemfihlakalo. Zulu esimanga uNkulunkulu wethu omuhle. Kumvimba uNkulunkulu ukuthi simdumise. Haleluya. Ngoba isound le izintwanyana nje ezifikile. Haleluya seliqhutsheka kwakhona. Haleluya. So kuyacelakala ukuthi uma khona one generator seduze ngoba engazi ukuthi sine challenge lapha ezantsi. Kuyacelakala ukuthi indicate noma bonane nomfundisi uPakisi so that izophuthunywa. Sicela ukuthi asiboleke ukuze ikwazi ukuthi isetshenziswe egameni likaJesu. Haleluya. Bangizwa bonke abazalwane. Uma khona okhona la one generator engakwazi ukuthi kuphuthumeke iyolandwa. Ngiyacela
sithi ayethe akasivule umlomo yethu simdumisa ngomoya nangeqiniso simdumise ngenhliziyo epheleleyo base yena yehla hlale phakathi kwabantwana bakhe haleluya so kunganikhathazi lokhu egameni lika Jesu I want to assure you ukuthi uNkulunkulu wethu khona buyezwakala ubukhona bakhe phakathi kwethu haleluya ngicela uthandaze sisinosipho egameni lika Jesu mola bosha oh yes Lord yes Lord asikaze baba sambona uNkulunkulu ongalinganiswa wena eqaleni nguwena ekugcineni sibonanga baba uNkulunkulu bengafaniswa nawe ekseni baba wethu ongcwele sibonga ukuhlanganyela kanye namakheru ngeindawo egameni lika Jesu ngiyazi khona abasuka eMnambithi khona abasuka abase Eastern Cape khona abasuka ngasemaThekwini abase Maritzburg namaphethelo haleluya siyanibingelela nje ake sishaye izandla sishayela uNkulunkulu ngokukhethekile ngibingelela umfundisi wami umprofeti uDuma ekuyena inkosi engibekile ngaphansi kwakhe egameni lika Jesu haleluya ngicela simshayele izandla kakhulu ngiyazi abantu abaningi bahleli bebuza ukuthi lenceke le kabe isonta kuphi noma ikhonza kuphi haleluya uyena kumfundisi lo engingaphansi kwakhe inkosi engibekile ngaphansi kwakhe egameni lika Jesu Kristu amen sizoqhubeka nohlelo lwethu bazalwane alulude kakhulu sizoqhubeka nje nalo ngizodedela umfundisi wethu umphathi wethu siyakubingelela siyabonga uNkulunkulu ukuthi ukuthwalisile lo mphongolo wokuthi sizohlangana siyibandla lika Kristu kule ndawo ukuthi sizothandaza haleluya ngicela sishayele umphathi umfundisi uPhakisi okuyena bingelele esisebenza nabo ama co-workers akwintaba yase Maritzburg i-worship team esisebenza nayo abazalwane bonke siyabingelela egameni lika Jesu ngicela sizizwele bazalwane sibingelelekile haleluya ngicela ukuthi ngidedele umphathi wethu umfundisi uPhakisi asondele egameni lika Jesu azosamkela egameni lika Jesu amen libongwe abantu libongwe alikho oh yes Themba lasendule selavelo baba phakama ke Nkosi yethu ekuseni kule kuthinya zonke indawo lithunyiswe libongwe ngabantu igama lakho uhlelo ngiyacela simuphi izandla ezinkulu egameni lika Jesu sibingelela abafundisi bonke abakhona phakathi kwethu amabishopi abapostoli i-fivefold yonke siyayibingelela
egameni lika Jesu Kristu amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane ukuphinda ukuhlangana nakulesi sikhathi kule ndawo sekumkhuba wethu okuza sizohlangana la sizobonga uNkulunkulu sizofuna uNkulunkulu sizofuna ubuso bakhe. Ngiyabonga kakhulu kumphathi ohlelo ukuyigcizelela le before nje sibabukela abazalwane ukuthi lezi zinto bazalwane zasifica endleleni. Praise the Lord. And number 2 uma size entabeni vele kahle sekusobuyibhansela nje ukuphatha isound entabeni kahle vele sizosho ngamaphimbo ethu. Praise the Lord. Amen bazalwane. Amen. Now ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane nangalesi sikhathi siyamkela bonke omama obaba abaqalayo ukuba khona siyabingelela umama umfundisi uphakise khona phakathi kwethu ama co-workers onke ngicela senze nje ukuze kuzoba mnandi enkonzweni bonke labazana abangapha ngicela beze ngala bonke nje laba abangapha beze bathi manje manje ayibole ya manje esine vaccine kusayi corona yangampela kodwa kaze kugule noyedwa ezela intabeni. Praise the Lord. Now ke sambona uNkulunkulu esihlenga esithwala into esizele bazalwane asizile kwi conference. This is not a conference, akuyona inkonfa le. Number 1. Number 2 akulona isonto. Singayenzi mistake uma sikhuphuka entabeni sitshela ukuthi siye esontweni. Siyofuna uNkulunkulu ingakho sifika la ngo4 omunye athatha itshe lakhe omunye athatha itshe lakhe ayifunele nje uNkulunkulu wakhe. Size siqala ukuhlangana ngo5 sesidumisa ke sekhala zonke lezi zinto. Naw ke ungagibeli uze entabeni uzofuna uNkulunkulu uwehle ungayitholanga into ayizele. Awu amen. Abanye bakhuphuka yabo nje khona sebekhubekile usayikhali sound. Ngoba ubeze kwisound awakusakhali. Awu ngeke ngisamuzwa upastor sebehla vele. Hallelujah. Angithi uyabona asizile bazale kwisound size kuNkulunkulu. Hallelujah. And uNkulunkulu into esayisho ngoJanuary siqala sathi uNkulunkulu walentaba zonke izidingo zenu ngase ngahlangabezana nazo. Praise the Lord. Hallelujah. Saze sathi last time sihambe sine confession eyisimanga faka zobuncane bese ngiyasuka kade kusawu iwevesi ngakesibili le ethusa abantu kakhulu ngoJanuary kade sila mhla ka23 sathi wonke umuntu ohamba la intabeni sicela ngasakhuluma umlutho ngecorona ngoba awukwazi ukuthi ukhonza uNkulunkulu ukuthandaza entabeni uphinde wehle nawe uyobabaza njengezwe phansi. Awu amen. Nawe into yenzeka all the time mengabe sikhuphuka siza la intabeni. Ngiyakhumbula nje uma siqala saqala ku level 5 kuvaliwe sathi sehla umongameli walivulisa. Now sathi sikhuphuka kwesibili sakhuphuka futhi kuvaliwe izinto zaloku ishintsha. Now kulonyaka into eyenzakalile uma sikhulekela icorona sikwi item yokuyikhulekela specifically uma sesidilika sathola iannouncement eyisimanga yokuthi njengoba kade kusongwa abantu bethu ngoplastic bekudlalwa ngabo. Praise the Lord. Umuntu mengabe eseshonile noma esethule akabi nawo amandla okuthelela abaphilayo ngegciwane. Awu amen. Now ke leyo samubona uNkulunkulu ukuthi lo uNkulunkulu bazana ukhona into ebangukuthi lento ngathi iyasebenza noma isitha ongathi siyasebenza the more ibandla lihlukana the more isitha sithola amandla. Hallelujah. Now ke sikhuphuka la sizentabeni asizile ukuzophakamisa indoda akuzile ukuzophakama uphakisi akuzile ukuzophakama ibandla lakhe kodwa sobuyisela uJesu endaweni yakhe. Sekuhlala abantu esihlalweni wasuka umnikazi wesihlalo. Awu amen. Now mhlambe into singabuye siyibonge icorona ngoba lapho into ekade siyenzeke emabandleni kade sekuphakanyiswa amadoda athize. Awu Jesu indoda ethize abantu bafike basinde bangabusathi sisindile egameni lika Jesu bathi sisindile egameni lika babubani. Kodwa uNkulunkulu evusa lo mkhuleko uthi asizobuyisela uJesu esihlalweni. Sizophakamisa uJesu. Abantu abagcwele kuJesu bagcwele amasonto.
into nje engiyibuke kubazalwane balezi insuku zokugcina ukuthi bagcwele isonto la emcabangweni yabo uyibona ngani letho umuke wakhuluma nje ngesonto lakhe kabi amen hayi uyabona lo akagcwele umnikazi wesonto kodwa ugcwele isonto na uNkulunkulu akasenzela umusa ahlangabezane nezidingo zenu kona bakhuphukela bekhala inyembezi ngiyathandaza ukuthi behle la uNkulunkulu eseyisulile inyembezi khona bakhuphukela kade babe apply bengaqasheki ngiyathandaza ukuthi mesehla kulentaba uNkulunkulu avula iminyango evaliwe isithe egameni lika Jesu waseNazaretha mase lo mlilo siyawuvuthela emabandleni noma ngathiwa sisaba u50 esikhonzayo kodwa sithatheni lento siyoyivuthela bazalwane emabandleni esikhonza kuwo ngoba asizili ukuzoqala isonto la awu amen haleluya angivaleke ngalokho ngicela ukuphinde ngenze le announcement ngoba ngiyazi ukuthi ngiyayithanda into ezikhalayo njengoba sengisuka mekhona negenerator onayo eseduzana mfundisi wami uphephetho ongasiboleka sibe siphuthume sichulume sikhale ngiyacela ukubuyisela ku MC esaqhubeka nohlelo hlala nami anikakasho bazalwane anikakasho yazi ngathi kusasho mina mhlambe nomunye umzalwane sibabili indlela esibaningi ngayo ake nilisho leli iculo leli liyasho la kuHathi haleluya linento elilolithi nje kancane alivuma ukusuka ngisabathe ngiyalicima hayi alicimi hlala nami hlala nami esikasho kangcono kunalo ngoba igenerator sisendleleni nabaqhubekile ukuthi igenerator ayikho sebezojabula ake sisho hlala nami
usudlamini uthandaza egameni likaJesu. Bayade baba wethu. Yes Lord. Hallelujah. Bayade somandla. Hallelujah Jesu. Simi phambi kwakho ekseni. Thixo wethu omuhle. Siyabonga Nkosi. Entabeni yakho kuyabonelela. Oh sobonelela baba. Singumsebenzi wezandla zakho. Hallelujah. Onke kuphila kuphakade nini mandla onke nini mandla onke kuphila kuphakade nini mandla onke sisho njalo nje hawu kodwa masujesu ophilo kuphakade yini mandla anithandi indumiso mina ngiphila ngayo ngophi lokuphakade yini mandla ngophi lokuphakade yini mandla oh Nkosi ngophi lokuphakade yini mandla
Khosa. Lebra kamai. Ulebe kamai. Simukhalini khasaya. Unamanda li khasaya. Ukhandele besiya. Umahama hele besama. Sheketele besaya. Rebebe shimo khasaya. Ukwane. Ukwane. Hebo shanda halabos. Mokorabosa. Repeketele besaya. Hallelujah. Hallelujah. Morabo shanda labasaya. Ela mahalabo shalababo kosaya. Yabo. Hallelujah. Hallelujah. Into yami mntaka Mashimane ithi sinesizathu sokumbonga uNkulunkulu. Yebo kunjalo. Amen. Mhlawumbe ngizwakalanga ngicela ukuphinda ngithi mina sinesizathu sokumbonga. Hallelujah. Noma ngathiwa bengisenzelanga lutho ngenxa yokuthi nje uNkulunkulu. Yeah. Hallelujah. Lento yakhe yokuba uNkulunkulu umthetho wakhe uyabonga. Hallelujah. Ngoba zimbili izinto ngomuntu emhlabeni ezibalekile. Eyokuqala ileyo ukuthi umuntu nje uyahlonishwa. Eyokuqala leyo ukuthi umuntu umthetho wakhe umuntu wenze njani bathandekayo uyahlonishwa. Okwesibili into ebalekile ngomuntu uyabongwa. How much more ke uNkulunkulu ophezulu. Hallelujah. Ngiyathanda abangcwele sifunde amavesi amaningi namhlanje sibonga uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Ngifisa sibuke izwi lenkosi encwadini yabaseFesu. Isahluko sesithupha. Ngithi ivesi lika 24. Alibongwe igama lenkosi. Jesu Nkosi yami. Ncwadi yabaseFesu isahluko sesithupha. Ivesi ke elika 24 alibongwe igama lenkosi bese ke siyambonga uNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Ephesians chapter number 6 verse number 24. Mhlambe ke angifundele ongangifundela bathandekayo. Hallelujah. Angathi ngasho njalo ekseni. Ngithi umusa wenkosi uJesu ungaba nabo bonke laba abathanda inkosi uJesu. Oh, hallelujah. Ngisho umusa wenkosi uJesu ube nabo bonke laba abathanda inkosi ngokunganqamukiyo. Awake ngiphinde ngideclare ngimi phezu kwalentaba. Ngibize amazulu alibonga igama lenkosi. Ngithi mina umusa wenkosi uJesu. Umusa okwazi ukuvula iminyango evaliwe. Umusa okwazi ukudonsa abantu abaphansi. Umuntu okwazi ukuxosha abantu abalahliwe. Awube nabo bonke. Abathanda inkosi uJesu.
Umusa, hallelujah, umusa. Into efohlayo. Into engenayo protocol. Into emayimfike lapho umuntu engamshiyi khona. Umike yamthola ibuya naye. Igarantiwa lento emazulwini. Asengathi umusa wenkosi uJesu. Ungaba nabo bonke. Laba abantu abathanda inkosi uJesu. Noma bangethandwa abantu esilonge bethanda inkosi uJesu. Noma bangahlekwa abantu esilonge bethanda inkosi uJesu. Hallelujah. Ebese ke umusa. Unmerited favor. Alibonga igama lenkosi. Ube nabo. Alibonga igama lenkosi. Lo musa ube nabo. Hallelujah. Phela umusa unamehlo uyabona. Phela umusa unenyawo uyahamba. Phela umusa unezandla unezikhwephu uyalwa. Iwona umusa loyo. Alibonga igama lenkosi. Sizo David ngelinye ilanga ebonwe wona alibonga igama lenkosi. Uthi waba nami weNkulunkulu ngosuku lwesikemeke. Awu akwatha Jesu. Awu ngeke ngiphinde yini. Uthi weNkulunkulu waba nami ngosuku lwesikemeke. Ngakho ke nginesizathu sokuthi wena uyidwala lami, uyinqaba yami, uNkulunkulu wami engimethembayo. Singembonge ngani pho? Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Singembonge ngani pho? Ayibonge inkosi. Singembonge ngani pho? Alibonga igama lenkosi. Hallelujah. Visa bathandekayo. Sengizosuka alibonga igama lenkosi. Ifisa kodwa ke sifunde incwadi kaPetro wokuqala isahluko sokuqala. Bese siyifunda lo ongifundelayo siyifunde njengembongi silethi ibongo kuNkulunkulu. Ushamala sakadala libra kasondo yabosha. Hallelujah. Sanibona wabangcwele. Sanibona wabantu abathandwa amazulu. Sanibona wabantu abathandwa uNkulunkulu. Umusake kaNkulunkulu awube phezulu. First Peter chapter number 1 from verse 1. Jonoke. uPetro upostoli kaJesu Kristu. Yebo. Baba izihambi abahlakazekile phuntu. Yebo. eGalatia naseKappadocia. Yebo. Nase-Asiya naseBethania. Angathi ngasho njalo. Ngithi njengompostoli kulesi sikhathi kunina nonke abazalwane enhlakazekile emgungundlovu eindaweni zonke eseyike zabalwa. Oh, haleluya. Zwana into elandelayo. Alibonga igama lenkosi. Bakhethwe ngokwazi phambili kaNkulunkulu. Haleluya. Glory to Jesus. Noma behlakazekile kodwa bakhethiwe. Noma besendaweni ezehlukene kodwa bakhethiwe. Bakhethwe ngokwazi, okwazi phambili. Khona ukwazi ukuthi okwazi phambili. Singakafiki khona kuyazi. Singambonge yini pho uNkulunkulu onjani. Ushada sakado. Hallelujah. Woza abakhethe noma bahlakazekile kodwa uyabazi. Bakhethwe ngokwazi phambili kaNkulunkulu uyise. Ngokungcwelisa kamoya. Ushushu. Hallelujah. Noma uyise kodwa wethemba inkosi umoya oyingcwele abangcwelisayo. Hallelujah. Hallelujah. Singembonge ngani pho? Alibonga igama lenkosi. Woza. Kodwa Jesu kukulalela nokufafaza ngegazini kaJesu qhubeka. Makwandiswe. Awathe Jesu. Makwandiswe. Nakulobo ususwa laphansi ubusa. Awande. Makwandiswe kimi. Ushushusa ya. Phela maso yaheno liyapha ekuseni kangaka entabeni
engathi ngandisa umusa. Sakata ibrasiya wanjani akamathwakana asengathi ngandisa umusa. Sakata ilamacha kadese ketupu tapakataya sikapotu ilamosokoto saha elitoya kapotati isikokokokoko unipotokosoposa ataya habosha asangatumusa ungana sembona bantu bomusa Supusa, nakumusa wambatindaba, nakumusa kwanindaba, nakumusa kwanindaba. We see kapas, nesima kakasho, elitaya hano. Oh yes. Ehlisa kancane ke ngoba kana mana kancane ke sisi akuzwakalanga awuphinde futhi. Makabongwe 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 Isusu makabongwe uNkulunkulu awufwe uyise wenkosi yethu makabongwe uNkulunkulu uyise wenkosi yethu uJesu Kristu 2021 makabongwe uNkulunkulu February makabongwe